Mbukelo ekhaya TV2 sikubingelele umnguni uqabe yeyo phakathi wayo ufohla bungela njengamanje sime neqhawe la uLusanda insizwa ke lapha ezalwa ke uBhova inkosi yoMaskandi asibingelele iqhawe sikwamukela Siyabingelela bafowethu uLusanda lo umfowakho Khumalo iBhova elincane. Kwezomculo ngiyibizwa ngeBhova elincane bese kuba khona nomunye umsebenzi engiwenzayo uthiwa abadlwane beBhova. Konke nje kulandela iBhova njengoba lisizala. Qhawula kithi namhlanje sikhona la siyakubona la ku-activation Mother of All bakhombisa ukuthanda kakhulu abantu uthando lunikeza abantu lingaphezulu kwalo ngicabanga nawe ubulindele uthini kuwena lokho Mina mfowethu uthando lwabantu ngiyalamukela futhi ngiyalibonga and ngaso sonke isikhathi bahlezi bengamukela kodwa engikubonga kakhulu ukuthi ngisaqhubeka ngiphusha lento kaBaba ngiphusha ubiyena kahle kahle indlela abangithanda ngayo indlela ngabe bathanda ngayo yena uBaba because ngibakhumbuza yena angizenzeli mina lento lengenzela yena so wonke umsebenzi wami umsebenzi wakhe ngisuke ngenzela yena mabebona mina abantu babona iBhova so konke kungenxa yakhe nje mfowethu uBaba. Mhlambe njengamanje vele unyaka omusha ke siyazi ukuthi abacula abaningi babheke ekuthenini ke bazokhipha ngabe khona mhlambe singathi singakulindela kuLusanda abadlwane beBhova bayeza mfowethu ngoba ngangigcina ukubakhipha ngo2023 2024 ngakhipha iBhova elincane kulonyaka ngizokhipha abadlwane beBhova bayeza mfowethu nezingoma ezishisayo ke bayazi ke nabo abadlwane beBhova abantu benzani ngaloya nyaka ngagcina ukubakhipha kukhona le ngoma ethi idlozi lotshwala ethi ngangena idlozi lotshwala bayithozela kakhulu abantu ngiyathemba futhi nakulokhu bazothozela umsebenzi engizoza nawo because kancane kancane lokhu siyakhula lokhu ngikhula siya upgrade namazinga ayanyuka kancane kancane so sifike la siyakhona so qhawula kithi inkinga ezikhona vele emculweni ke mhlambe wena ke inkinga ezikubhekana nazo emculweni ukwazi kanjani ukuyimela ngoba njengamanje ke impela inkinga zakho ziningi ngathi inkinga zaka ezithwele emculweni zingaphezulu kwamandla akho yipi strategy lesothi wena wenza ngaso ukuthi zonke lezo inkinga igcine ke ukwazi ukuzamukelela ukwazi ukumelana nazo ukuthula nje tu phela ayikho enye ehlula leyo akukho njengamanje ke into etrenda kakhulu enkundleni zokuxhumana ukuthi ke ikhisho umfowenu ukuthi ke bafuna njengamanje ukuthi kulungcine kulungisekile ke izinto ikumbi imoto ekhaya uzokwazi ukuthi nilekelele kwezinye zezinto engicabanga mhlambe ezinye zazinto enifuna nilekelela ngazo ukuthi uvele nicula nobabili nikwazi ukuthi everywhere la niyakhona ke ngigcine nikwazile mhlawumbe ungaze ukhulume nababukeli beKhaya TV bachazele ukuthi ke bangakwazi ukuthi banisiza kanjani mhlawumbe ukhona umuntu oqala okwazi ukubona le video ikuphi ngisiza ngakho mfowethu mayelana nezindaba zasekhaya ngiyacela singayikhuluma akukho engakuphawula ngakho ngiyacela nje singakhulumi ngakho yes siyabonga kakhulu mfethu siyabonga kakhulu ube right mfethu siyabonga kakhulu nje isikhathi osiphe sona mfana kithi siyabonga qhawe sharp besikhulumana lapha ke insizwa ke esho ukuthi ke kukhona ke okukhona ukulindeleka ukuthi ke kube khona kulonyaka abazokudedela ke okuphuma ngasesayidini lakhe ke iKhaya TV2 sibonga ku-activation Mother of All Maskandi Festival simena baba la uNgobe okuyena umgqugquzelo omkhulu ke kona ke lo mcimbi weMother of All Maskandi Festival kule information nje sifuna ukuthola khona ke iclarity ke kubantu ekhaya ukuthi ke izinto zizobe zimi kanjani lapha kuMother of All basikomkela ngibingelele mfowethu ngibingelele nabalaleli balesiteshi yes baba uNgobe namhlanje kulonyaka mhla ka5 April izobubeka kwesibili Mother of All Maskandi Festival last year sasikhona ke Mother of All Festival eyihleleke ngendlela eqophelele phezulu kakhulu mhlawumbe ke nakulonyaka yena ngabathembisa nabantu ukuthi abafisa ukuza kuMother of All lesa standard sani simaintain last year sobe sikhona msakazi nabalaleli njengoba igama lisho Mother of All sifuna ukuthi makukhulunywa ngama festival mayingakabi khona iMother of All kwazi ukuthi ayikabi khona festival izinga esayibekela lona liphezulu kakhulu njengoba sibuyile lo nyaka vele nezinhlelo zethu we want to do better than we did last year kuleli zinga nilibone ngonyaka odlule sencane elalo nyaka lizothi kuthuthu ngoba ikhona la sibheke khona siyazi thina ukuthi umgomo esibekele wona siMother of All kodwa engathembisa khona abathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi ukuthi ziningi izinto ezinhle abasazibona ngayiMother of All izoqhubeka nokuzenza mhlambe ke ngonyaka odlule baba uNgobe izinto zazenza kuMother of All zazinhle kakhulu esingabala kuzona ukuthi ke umculi owayephuma number 2 wayithola idouble pay aphinda qomezelwe ngenye imali ngaphezulu ke umculo wayiwinile iQuantum ke naye salibona iQuantum elithatha ugatsheni ke sasikhona we witnessed history yenzeka lapha kuMother of All mhlawumbe kulonyaka masitshela abaculi ke ukuthi mhlawumbe mapha maye izinto ezintsha ezingathi mhlawumbe sezikhona mhlawumbe ezikwipipeline kuMother of All kumuntu mhlawumbe ozophuma number 2 kuona lonyaka well ngizoqala ngithi msakazi
umgomo esingibekele wona kuqala ukuthi fanele sithi siya ku-mother of all thina kwi-festival uqobo abaculi esuke sisinabo babe happy. Indlela ke benza happy ukuqinisekisa ukuthi abaculi bayakhokhelwa nazo zonke izinto zabo. So ke engingakusho ukuthi njengoba kade uchaza nje even nakuwo lo nyaka asekhona indaba yama-double payment and ke kulo nyaka isinqumo esithathe kulo nyaka ukuthi the more umculo ebaphezulu ngokwelokho ezobe ikhona ngoba kuzobe sino-top 30 soyimemezela from next week, the more nemali yakhe ikhulu. So umculo ozobe number 5 lo mculi vele uzothola imali ethe xaxa ukudlula umculi number 15. Okusho ukuthi kulo nyaka kwi-Mother of All ithi imali oya number 30 ngeke ifane nemali ka number 5. Ngeke nangengozi ngoba labantu even ngokweposition yabo kwilog uyabona ukuthi abalingani. So the more you go up the more nemali ozoyithola ku-Mother of All izokhuphuka. So ke ngalokho sizama incentivize bona abaculi. Ukhumbule ukuthi thina even nalabo abaculi ekuthiwa basuke bazoyiveza nabo thina siyabakhokhela because siyakholelwa ekutheni ukuthi bonke abaculi usuke kune-effort umuntu ayifakile ukufika emcimbini njengokuqasha i-transport njalo njalo. So labo bantu labo fanele bekhona okuncanyana esibanikeza bona. Labantu besifazane as well asibashiyi ngaphandle. So we want Mother of All ibe ngempela ibe isibuko makukhuluma ngomculo kaMaskandi nama-festival kaMaskandi. Okay, asesithi ke babungobe njengamanje nje ubusho ukuthi abaculi abazobe bekhona lapha abazoyiveza mhlawumbe ukhona uzobe buka le video ethi kanjani ngingena kanjani ngiyafisa nami ukuzoyiveza kwi-Mother of All Maskandi Festival ngenza kanjani ngithola noma ngiqoshana ukwazi ukuphila. Well, lo process yangaphakathi as a result abanye babo bebekhona kule activation. So sekuyi-process singathi si-finalize ngokwe-Mother of All. Iningi labo vele abazobe khona on the day besinabo la kwi-activation. Okay, okusho ukuthi nje akubulama ngoba ngiqala le yokugcina ama-activations eqhubeka yilabo sizobe sibabona abazobe bekhona. Yebo, njengaye uMolile uThandeka Hadebe umculo oseqashiwe ku-Mother of All as guest artist yethu. So izinto enjalo because we want to remain true kwi-message esishoyo ukuthi sizodevelopa umculo kaMaskandi. Mhlambe ke asikhulume ke ngabalandeli votayo abalandeli bona bathenga amathikithi ke kuthini ukujabulisa abalandeli ngoba ngonyaka odlule ngiyakula ke umlandeli wavota kakhulu ngicabanga ukuthi ke insizwa yakhona lapha eMzimkhulu yahamba ulala Ngizoqala ngithi as we speak njengamanje kuba seqala ukuvotwa mungena lapha einkundleni ze-Mother of All on daily basis kuyawinwa kuwinwa amathikithi kuwinwa njalo njalo. Kodwa ke kulabo abavotayo nakuwo lo nyaka umlandeli ozobe evote kakhulu kunabo bonke there's a prize azobe ethola simbukele ehambe nopartner wakhe njalo njalo. Izinto nje ezinhle because we understand ukuthi abalandeli sikwazi ukubashiya ngemuva ngoba yibona ama-pillars of i-Mother of All as a campaign. V-Class nanikhethe imoto eziqophelele phezulu red carpet ku-Mother of All nakulo nyaka red carpet ukhona leza imoto ezathutha ama-VIP zisakhona nalo nyaka. Zizoba khona imoto ezothutha ama-VIP izobe zikhona nendawo la esiyenzele nina enifuna ukushutha noku-interview abantu wenze ukuthi noma kuthiwa izulu linjani ninganethwa imvula ngaphansi kwama-umbrella. So kahle kahle i-Mother of All into ehlelekile angisho kanjalo. Yingakho bengithe sifuna ukuthi makukhuluma ngama-festival komculo kaMaskandi isibuko kube i-Mother of All. I-special sekhona eziseza sikade sine-special la sabhayi 1 ticket kodwa uthole 2 seza namanje. No, special sizidluliwe ngoba phela special isuke asikho esinye nesihlelile. Khona okuningi esikwenzayo kodwa engingakusho ukuthi abantu abayijwayeze nje ukuvakashela ama-pages e-Mother of All kuzona zonke inkundla zokuxhumana because on daily basis kunezinto esuke zikhona lapha. Okay, siyabonga kakhulu. Umkhulumeli ke wayo ke i-Mother of All babungobe esichazela kabanzi ke nokujula ke nezinhlelo ke i-Mother of All enazo ke kuona lo nyaka. Sibonga kakhulu baba. Siyabonga.